Bafowethu, hey, sekune break news. Yabo makuthiwa break news. Indaba ehamba phambili. Njoba kuyisonto nje namhlanje eseyihamba phambili indaba. Ehamba phambili ngempela ilezi ezithi umnomzana uSenona, uGeneral Senona, hayi sebemthelekelile abakadlodlo. Bamthelekele officeini lakhe. Uyakhala umayimaya bathelekile abakadlodlo lapha kuSenona bamkhipha bashaka ama-gadget akhe so amafoni kaSenona asethathiwe athathwa amaphoyisa. So njoba nazi ukuthi iphumile ilokhuzana iphumile ireport ebikhishwa umongameli uCyril Ramaphosa ukuthi cha wababala ubekhona uSenona ekhona uMkhwanazi lo waseGruleni uJulius Mkhwanazi nabanye basesiphoyiseni ababaliwe. So ke seqalile kuyashosha nje kuyaphithizela kwizikhindi manje uGeneral Senona bangenile officeini bashaka amaphoyisa athatha izinto ayifunayo kuyena ngoba uphenyo seqalile liyenzeka immediate effect. Yilokho ke sikufunayo abantu mababoshwe sokushiwo ke manje makuthiwa nje umuntu makaphenywa anokwazi lo muntu uyaboshwa. So ke interim report oqala nje yakumadlanga isiqalile manje seseyibona ithelo. Siyibona ithelo manje iqalile ithelo seziyaqala ziyaphuma interim report. Oyedwa wabo njengoba sisho nje ukuthi uGeneral Senona manje sesiqalile manje zamkhalela uSenona manje sebewathathile amafoni mangena ukhishiwe officeini total ukhishiwe officeini manje uSenona akadingeka asidingi imgulukude bafowethu kwezokuphepha sifuna ukuvikeleka ngempela sifuna lo siyitshela ukuthi sinamaphoyisa sinamahawks yet kunemgulukude asikho safe sifuna manje abantu ngempela abazo accounta abantu who will take full responsibility for their work. You know, it's our safety, guys. Beke ngasho evidweni yami elandelayo ukuthi it is our safety. Ayuthi ngoba asizondi umuntu futhi asithangeleshi umuntu. You know? Akekho simfisela ukuthi afe makabulawe. No. You know, we don't mean to disrespect anyone. Cha. Akekho umuntu esizama ukungafuni ukungamhloniphi noma nomuntu esingamthandi kodwa we want accountability. Into ebalekile imele into yakho oyenzayo. Mawuqashela umsebenzi umele umsebenzi wakho. So ke kuyathokozisa ukuthi ke indaba eyigijimayo namhlanje eziwuhlonze uGeneral Senona sezimkhalele bangene officeini yakhe bashaqa yonke into. Nizobona nje kuma news now all over kuma news ziyasho ukuthi uGeneral Senona impela manje hayi useqalile ukhala ngempilo yakhe manje akekho safe ngoba ugaselwa amaphoyisa athatha ama-gadget akhe and stuff like that. Sifuna lokho ngalesikhathi kadenza ubugebengu ubecabangani lo Senona ethe ifika wafunga wathi nje angeke ngize ngiyenze into engekho emthethweni ngiyathembisa noma ngiphila noma sengifile ngeke ngiyenze lonto leyo. Few minutes later umsendele kanjani uKhathi Matlala iaffidavit enama ID yabantu enamagama abantu izinto zakwa SAPS ziya kanjani kuKhathi Matlala ukwenze kanjani lokho Senona chaza embuza ngempela uCommissioner Khumalo ukusende kanjani lokho usende kanjani i-information yaka SAPS uyisa eku-affidavit uyisa kuKhathi Matlala yini ukubaleke ngani yini uKhathi Matlala ayihlanganise nezinto zasesiphoyiseni ngoba kunanama ID abantu lana abaleke kangaka namagama abantu ukwenze kanjani yabo. So bafowethu isenkingeni esimangaliso senkingene esimangaliso eyingenile nje namhlanje ayishisayo okubalekileke abafowethu ngithi amakhosi for life ziyakhala namhlanje amakhosi abhekana nezesco ziyakhala njengoba ngibona nje ngekudleni manje liyashisa ke ilanga nezungibona ngivela ngizocasha lapha eNgotsha ikhosi ke mase sishaya igoli ke ngithi ngisho njalo bafowethu peace be still.